Nginokuthanda ukuthobeka uma ngibingelela nje namhlanje kuseni bonke abangcwele ngegama elihle leNkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Bazalwane, sibheka isifundo 12 namhlanje, isifundo esithi nje isivumelwano sokholo. Abathi ngisihumusha kahle covenant faith. Ake siqaliseke le ndaba yethu isifundo ngomkhuleko. Baba osemazulwini, endaweni zonke, yamukela umthandazo wesoni esibalula ukuthi silungile ngoba sikholwa nguwe ngoJesu. Ngiyakhulekela bonke abala lesifundo abasifinyela kubona ngegama likaJesu kuze bephakade. Amen. Isifundo 12 bazalwane sesikhaheni sikagcina ukubonana kulabo mhlambe lezi ifundo eziba usizo kubo bekukhona izimo ke bengaphi kwamandla ebeyicindezela leso simo, kwangenzeka ukuthi siphinde sibonane for a while. Kodwa ke indimana ekhanda Galatians 3 verse 11 abaseGalatia light iBhayibheli yami, akukho ukulungisiswa phambi kaNkulunkulu ngemthetho, lokhu kusobala ukuthi olungileyo uyophila ngokukholwa kwakhe. So ke indaba ke xoxwayo bazalwane, indaba yalensizwa ke ukuthiwa yawuchitha umuzi waseTroy, kodwa yona ke yayisiba naleli bhadi ke uOdysseus longakwazi ukubuyela ekhaya emveni kwalempi eyayizeke endaweni yaseTrojan iminyaka eyishumi, la kuthiwa khona wayevinjwa izinto eziningi ezifaka phakathi ukufa komkhumbi, ivunguvungu nokunye kokusabisayo. Kodwa ke ize ithi indaba egcineni oNkulunkulu bayabona sehlupheke ngokwanela, bamdedela lo muntu esekhathele naye, wakwazi ukubuyela ke ekhaya. Sifuna ukuthi ke akusikhona ke lokho uNkulunkulu akwenzayo noma ke indlela kaNkulunkulu leyo yokusebenza, akukho esingakwenza thina ukusheza ngokwanele ukuba sithole usindiso. Yilo ndawo ke esifumene. Yebo ke ngenye ingqondo sinakho ukuhlupheka nathi, sihamba ukhalo olude sifuna ikhaya. Lokho ke kungaba iqiniso ukuthi asikafika ekhaya kunezinkinga eziphazamisa indlela yethu eza ekhaya. Uma sibheka ke iviki silibuka nje silikha phezulu, nayo liyambuzo ukuthi kungani usindiso kumele lube yisipho. Impela yakhona nje ithi ngoba ngeke silithole ngenye indlela ngaphandle kokuba lube yisipho, awukho phela umsebenzi singawenza ukulifumana usindiso. Lokho kubalekile. Okwesibili, kungani noNkulunkulu kuphela ongakhokha inhlawulo, akekho vele ongakhokha inhlawulo yezono zomuntu, lona oNkulunkulu uthatha isimo sobuntu kuphela ofanelekayo. Nezimvu lezi zazikhomba nje kuye, nezilwane leziya ebeyihlatshwa amagazi azo ayengaphelele njengegazi kabani likaJesu Kristu elingenasici elingasoleki. And then omunye umbuzo ke uthi ke kungani uAbraham ebonakala engomele kahle abakholwayo. uAbraham waba nenkolo enenkani, wabambelela enkolweni, walinda into engabonakali ezingaphatheki, wayilinda kwaze waba uNkulunkulu uyayifeza, ikakhulukazi indaba yendodana ayikhalela kakhulu abe nawo naye bakithi emhlabeni. Wake kumuntu uyafisa uba nendodana, wayesenengcebo lesikhathi Abraham kodwa indodana yona yayingekho, kodwa memethembisa uNkulunkulu walinda. Yebo kwaba khona ukuphantsha kwethaya endleleni, kodwa ke labuye laphampeka, waqhubeka wagcina enokholo olubusekile, ukholo esingabuka kulo nathi kuze kube namhlanje. Ngabe kusho ukuthini ukuthi ukulungisiswa kuyabalelwa kumuntu? Ingoba umuntu akakusebenzeli ukulungisiswa, kodwa uKristu ukusebenzile endaweni yomuntu, kodwa umuntu kubalelwa kuyena ngenxa yokuba esekholwa yilo Kristu olungile. Ilo ndawana ke esitholayo namhlanje. And then okunye ke kuthiwa ke ngakubeke izithembiso ke ezitholakala lapha la ke esiphambanweni. Ungenza kanjani ke kuzenza ezakho? Bazalwane, vele ke singezethu ngoba wazi walenga ngaleyo nhloso yokuba thina sithole usindiso. Ayikho enye inhloso yokulenga kwakhe emthini ngaphandle kokusindisa isinto esilahlekile okuwena okuyimo nomhlaba wonke. Ake sibheke ke kafishane nje esiphambano iCalvary. Into engiyicoshayo lana ukuthi iTestamente endala indaba yosindiso ngesikhathi sikaMoses
nevumelwano zonke ezihlukeneyo kuze kufinyeleleke kwiTestamente elisha yinye kuphela indlela yosindiso aziziningi yinye nje kuphela. KwiTestamente endala neTestamente entsha siyathola ukuthi usindiso lwindlela eyodwa lungokukholwa kuphela, and then yavela ke futhi ukuthi ayikho enye into njengemsebenzi engakwazi ukuthi yenze umuntu asindiswe, futhi uNkulunkulu akaphoqelekanga ukuthi asisindise noma siyamkweleta, asimkweleta uNkulunkulu. Uyena nje othandileyo uNkulunkulu ukusindisa ngoba eyithandela, engenakho ukucindezelwa ukuthi kumele ngempela asisindise. And then ke kube khona ke okunye ke ukuthi uma umuntu eseqonda kahle ke ngobubanzi bomhlatshelo awenzileyo kaKristu Jesu owashiya ubukhosi bezulu wazofela umuntu, kunalokho uyaqonda umuntu ucebo losindiso phepha kangakanani, lembulwa kangakanani ke esiphambanweni lapho intando kaNkulunkulu iqhamuke khona, iyazobonakalisa ukuthi iwulu kaNkulunkulu limele ukuba libuse inhliziyo yomuntu osebona umnikelo liwenzileyo, akwazi ukulidumisa libabaze ngezinhliziyo nangeindebe zomlomo wakhe. Ukuphakama ke nokuzazi akuphumeleli enhlizweni esiyenziwe yacabangisisa kabusha ngokubona isigameko saseCalvary noma ngasibona ngamehlo kodwa ngokukholwa. And then ke ingcebo yonke yomhlaba ayenele uba umuntu angahlenga umphefumulo wakhe. Ngakho ke asiboneke ukuthi asilakho nokulibala nokulufaka umkhawulo olukaKristu uthando lokuthanda umhlaba uma ilenga esiphambanweni ehlupheka lezo zabantu abanecala. Ngakho ke kusho ukuthi ngempela ulakhe uNkulunkulu uthando alunakho ukulinganiswa, luyinto engaphezulu kokuba singafaka konke okungena ezikalini. uKristu ubonakalisile bakithi ukusithanda kwakhe ukuthi olwakhe uthando luqine ukudlula ukufa. Kwaphinde kwavela la ukuthi usebenzele konke umuntu ukuze umuntu athole usindiso, ngoba nje yena ezokwazi ukuthi asabe uNkulunkulu, akhonze uNkulunkulu Jesu Kristu. Uma ezodlula ebunzimeni ubhekane nenqushunqusho obumnyama noma namandla obumnyama, phakathi kwakho konke lokho kodwa lakhe uthando lwaqina kunokuba libe intekenteke. Angifuna ukukhuluma njengomuntu ukumthande umuntu uchaze ngamthanda usibanibani, kodwa mase kuphoxa uzothi ayi yabona-ke manje ngisamuzwa kahle usiyangiphoxa. Kodwa uNkulunkulu ukusithanda kwakhe noma sesimphoxile usithanda ngokufanayo, akade uba sesenze kabi abese eba nokusithanda okufushane noma okuncane. Jesu Kristu ukuhlupheke ngehlupheka konke wazi wamemeza kamunyu esiphambanweni uma esesifela phela athi uNkulunkulu wami ungishiyelani na. Ingalo yakhe yaletha usindiso. Ngakho ke indaba ke yokuzazi nakho konke ukuphakama ayisebenzi, kodwa intengo engeke yalinganiswa lutho iyona ekuhlenga ngayo umuntu ukuze umuntu ke abe sebalela ukuthi ke ulungile uma amazwi kaJesu Kristu ekhuluma ethi ke kufeziwe noma ke sekuphelile. Sibona ke lapha into ezike eCalvary bazalwane ibonisa ukuthi ithinta umuzwa ojulile, ikakhulukazi uma ucabanga ngayo njengomuntu ongumKristu ngesolwe uma uphakama ukuthi ngiyabonga Jesu, haleluya, amen. Ngeke usolwe ngoba ngempela wenza umsebenzi lapho othintwa yilomuzwa ojulileyo ukuthi ucabanga lento oyenzelwe yona inkosi yakho nomsindisi wokuhlenga kwakho ngiyayifaka nami kuleyo ndawana. Ngakho ke uKristu ke lo ongenasici opheleleyo ngokupheleleyo wahlupheka kokufa kubuhlungu, ethwalela mina nawe umthwalo wesono izwe lonke eqinisweni. Ngake ucabangeke manje ukuthi siyayiqonda leyo nto engako kangako na. Ngakho ke ukuphakama nokujula nobude bothando lakho konke kusho ukuthi uthando lakhe uNkulunkulu ngeke silikwazi ukulibamba ngendlela ebambekayo ungaphezulu kwemicabango. Imidlenzo yethu ke manje sicabanga ngolujule uthando lomsindisi olenamkhawulo, bese ingqondo yethu igcwala ke ithinteka nomphefumulo wethu uncibilika, and then sezwe kabusha nothando lwethu kanye nakho konke okunye siguqulweke nesimilo sethu sibe ilokho uNkulunkulu afisa ukuba kube yikhona. Incwadi ke kaMama Ellen G. White, Testimonies for the Church, volume 2 page 213. Uma ukhulekela pheko lamagama ke uzokhulekela nje ukuthi uNkulunkulu lento ayifaka engqondweni yakho. Bheka noGalatia 4
Galatians 6 verse 14 bese uyibuza yena ukuthi ngabe kusho ukuthini ke ukuzibonga siphambanweni ungayibongi nje wena uqobo lwakho. Yonke amazwi lawa kafishane nje uNkulunkulu afisa uswaqonda ukuthi uma siya phambili sifumana isivumelwano kanye nomhlatshelo lapha sola khona ke ukuthi uPetro ukuqala sahluko 1:18 and 19 amavesi kuyasitshela ukuthi thina ke asithengiwe ngezinto zexabiso njenge silver negolide, kodwa sithenge ngegazi elinqabileyo lika Jesu oyiwundlu likaThixo elingelacala. Nanso nje into ebalekile uma sibheka ke imhlatshelo kanye naso isivumelwano. Ngabe uPetro uthini ke uma ethi sihlengiwe? Usho ukuthi asizihlengile thina, kodwa kwenziwe lokhu yilowo ochithe ukuphila kwakhe ukuze ngentengo ekuphila kwakhe ahlenge umuntu ongenamandla kwakhe ukuthi ayisindise. uPetro ke ubonisa ukuthi ke ukhona okwazi ukusihlenga ekufeni ngale ntengo ke ayilethileyo, okumele ke siqapheleke nathi le ntengo ukuthi uma ucabanga ukuthengwa komuntu oyisigqila endulo wayefike athenge umuntu wakubo oyisihlobo akhokha imali ukuze akwazi ukumredeema noma ukumhlenga abese buya ke naye abuyele ngasekhaya. Kodwa wengeke uma ngabe ngeke nayo imali wengeke kwazi ukuthi amsindise, kodwa inkosi yethu ithe silahlekile yasifela ngokufa kwayo sathola ke ukubuyela ngasekhaya. Ngakho ke sibona ukuthi uJesu Kristu ke ube nokuba abe ngumchibiyeli ngokufa kwakhe, waphinda futhi wavolontiya wazinikela uma efa eCalvary. Ngakho ke sibona isisekelo ke sesivumelwano, ngaphandle kwaso ke lesisekelo lesi isivumelwano sethu siba into engekho futhi engabonakali ukuthi isebenza ini. Ngakho ke ideal ayikho uma ngabe singasekelwanga kulomhlatshelo kaKristu waseCalvary. Isivumelwano esikhona phakathi kwethu noNkulunkulu owethu ke umsebenzi ukukholelwa nokwamukela ukuthi ideal ikhona ngoba naso isiphambano sikaKristu saba khona. Inkosi yethu yadlula lapho esiphambanweni ukuba thina sithole usindiso. And then ke sola ukuthi uma ubheka abaseRoma sahluko 6:23 inkokhelo yesono ukufa, kepha isipho sikaNkulunkulu sokuphila okuphakade silaphana ke enkosini yethu uJesu Kristu. uJohn ukuqala 5:11 and 11 and 13 ngabe ithini lomlayezo la? Umlayezo uthi uNkulunkulu usinika ukuphila okuphakade ngendodana yakhe, sinokuphila okuphakade uma sikholwa endodaneni yakhe. Ngokufishane nje ilokho uJehova uNkulunkulu asitshela khona. Ukuphila kokuphakade ke bazalwane bami kuthenjisiwe kuyona nto ngoJesu Kristu kuphela ongakwazi ukubuyisa azovala lapho sekubhidlike khona abese elungisa nokulahlekileyo ekukuphila kwethu okuphakade. Kanjani? Ngenxa yokulunga kwakhe ongena value umdala uqobo lwakhe akazi ukukhansela ke isikweletu ngoba sephula umthetho kaNkulunkulu. And then bese ke lungisa ke nalapho isono sidale khona igebe alivale igebe lelo. Uma uqhubekela phambili thola ukuthi uNkulunkulu usinikeza umthetho wakhe omi phakade ongewona wesikhashana, kodwa omi lomthetho inhlawulo yokweqa ke inkulu kakhulu kukufa, kodwa wayesethi ngoJesu Kristu wasinikeza ke ukuphila nokusindiswa okungatshelekiwe kodwa ukuphila okuphakade ngoba isekhokhile uba sibe namandla ukwenza umthetho wakhe uNkulunkulu. Kafuphi ke la sithola ukuthi ke ugcwalisekile isivumelwano sesethembiso sakhe sokuthi ke ususinika ukuphila okuphakade. Ingakho sesinokuphila okuphakade ngoba wasihlenga esonweni kanye nasekufeni. Indaba ke exoxiweyo lapha eyomuntu othi ingane iphethe ibhaluni ebese liyachitheka lithele izinto ezidurayo lingcweswe ngopende benopende ibhaluni phakathi. Umama noma ubaba amandla okukhokha lempahla eyonakela akanawo. Sijalo ke indaba yesono akekho umuntu onamandla okukhokha ukuthi inkosi ngoba ngonile ke nansi ke indlela engicela ngayo uxolo. Uyabona yonke lento eyenziwa ngabantu abakhola kubantu abafile abacabanga ukuthi luhlatshelwane ezithile, abanye bahlaba izinkomo, abanye bahlaba izimbuzi, abanye bahlaba izinkukhu. Yonke leyo mhlatshelo isuke ukuncenga
ukuze kulunge isimo sakhe ngoba etshelwe ngabathile ukuthi konakele emsamo kanjani. Thina ke bakithi akunekelanga umsamo wethu kodwa kwangena isono esinqotshwa ngokufa kwenkosi nangokukholwa kwethu kuyo. U-Abraham ke sokuqaba ke isigaba sakhona sikhuluma ngokholo luka-Abraham isigaba sokuqala uGenesis 15:6 la ithi iBhayibheli lapho khona u-Abraham wakholwa nguJehova kwabalula kuye ukuthi kungulunga. Le vesi ke ivesi esemqoka kakhulu eBhayibhelini nababhali abanjengoPaul barifeyile kakhulu kuyo. Hamba nami sizoyithinta ke leyo ndawana uma siya phambili. Kodwa nje kuthiwa le vesi isala iyistatement esinamandla kakhulu kuona wonke umbhalo. Iyasisiza ke kwakamaqiniso abalekile enkolo yeBhayibheli nokulungisiswa ngokukholwa kuphela kanye futhi nokuba simuzwe kuPaul iminyakeni eminingi emva kwalokho kwabaseRoma esekhuluma ngayo esesiza ukuba sibone ukuthi kwenzakalani kusukela eEdeni indaba yosindiso kuze kube lesi sikhathi indlela yokusindiswa kwabantu basengishilo ngaphambili iyafana. Ngokucacileyo ke bakithi ingqikithela livesi isinika nje ukuthi uAbraham ukholo lwakhe noma Abraham ukholo lwakhe wakholwa kuNkulunkulu kwase ukuthi noma ebengeyena umuntu olungileyo kodwa kwase kubalula kuyena ukuthi ulungile. La nto ebalekileyo la ngakho ke uNkulunkulu ke utshengisa ukuthi waba nokholo uAbraham olwalukhulu ngalendlela ukuthi lwenza ukuthi uNkulunkulu abone kufanelekile ukuthi uAbraham amenze abe ngomele abakholwayo ngenxa yokulalela kwakhe. Inkolo kaAbraham ke bazalwane iyinkolo ke ebaluleke kuyena ukuthi kukulunga hayi ngoba yena elungile ngokwakhe. Lo magama ke eswabhekayo namhlanje amagama akathi ke ukubalelwa counted to noma credited to. Yabona leli credited ngiyalithanda ngoba kusho ukuthi sethola credit ngento angayenzile. Lonto ebalekile esingayibheka ke nathi siyibonga kakhulu inkosi yethu ngokubalekileyo kangaka bazalwane. Okusho ukuthi indaba yokuphakama ke nokuyibonga ayikho ndawo ngoba asizelanga lokhu kuumusa kaNkulunkulu sisindisiwe. Lapha ke sithola impilo kaAbraham impilo yokukholwa nokulalela okwenza ukuthi inkolo yakhe iphelele ngenxa yokuphelela kokulalela ayenakho. Inkosi kaNdendane ngasiza nathi isikhathi namhlanje inkolo yethu ibe nokulalela okuphelele ukuze liphambe kaNkulunkulu futhi iphinde iphelele. And then ke lapha ke ubuthakathaka ke ubonakele kuzo yonke indawo kodwa ubuthakathakeni bonke ekusemqoka kakhulu lapha ukuthi uNkulunkulu wamsindisa uAbraham wayesemnikeza ke ukuthi ke ungolungile wabala wafaka igama elikhulu ngokwesifiso sezenkolo noma theology okuthiwa imputed ukubalelwa ngakuye into engamfanelanga. Lokho kusho ukuthi wamenyezelwa njengolungile phambi kaNkulunkulu nanxa enamaphutha futhi amaphutha akhe ebonakala phambi kobuso bukaNkulunkulu. Abraham wabonakala ke ewumuntu oseba nokholo olunjalo njengoba isho uRoma sahluko 4 uverse 16. Kodwa ke mhlawumbe ngicela ngokuthi sibheke kubaSoloma 4:1-7 amavesi athe kuba mnandi kakhulu arefika khona lapho kuGenesis lo esikhuluma ngaye ngaphambili. Lapha ke kuyaveza kuBani 15:6 ukuthi uAbraham even uPaul uyacacisa ukuthi uAbraham kuze kuthiwa ulungile hayi ngoba wayenze kahle kodwa ingoba wayenokholo okulona oluhle kuNkulunkulu omuhle kwase kuthiwa ngalokho ke uAbraham ulungile. Masibonke ke inkosi ihlobo sami ukuthi nathi ngokukholwa okunokuhlonipha okunokulalela okunokuthobela uNkulunkulu mesibheka ukuthi silungile asilungile asiphelele siyizoni siwile kodwa ngokukholwa kuNkulunkulu sithola amathuba esibili okulungisa konke lokho okwenzeke ngesikhathi esingaphambili. Uma sihlabela mgama sola isigaba sesibili senkolo kaAbraham siyibona ukuthi yona iqhubeka lapho nawo futhi kuGenesis 15:6 la sibona khona ke amahumusho amaningi esebenzisa negama lesihebheru ukhashab elichaza ukuthi ukubalelwa reckoned or credited ngokweBhayibheli kuthiwa iRSV noma iNIV noma ke accounted suthi kusekhona ukubalelwa ke konke ke lokho kubalwa ke ngasho into eyimbili
ukubalelwa entweni ongayenzanga kodwa enhle, noma into ongayenzanga kodwa embi bavele bayifuqele kuwe. Ilokho ke ongahle kube isimo ke esinjalo. Kodwa amavesi engiwasabile uLevi 7 verse 18 no Levi 17 1-4, la ethi khona iBhayibheli uma singenzile ngendlela umhlatshelo okufuneka wenziwe ngayo, sesidla into engasamukeleki, sesidla icala. Uma umhlatshelo ungazange wadliwa kwaze kwafika usuku lwesithathu emveni kokuba uhlatshiwe, awusabali njengomhlatshelo osafanelekile. Kusho ukuthi nje uNkulunkulu wayebeke specifically ukuthi kwenziwe lokho okufanelekile ukuze amukele umhlatshelo njengomhlatshelo. If ungenzeka njengoba kufanele kwawo nomhlatshelo osukwenzileyo, awusabali njengomhlatshelo omuhle phambi kaNkulunkulu. Asiphethe-ke bazalwane, ngifuna nje ukuthi likhona ithemba ngathi kukonke singama phambi kaNkulunkulu, sibe ngabantu abalungileyo kade siyizoni, kodwa ngokukholwa kuye asilungisise-ke abe sethi-ke beningalungile, senilungile manje, seningama phambi kwami njengabalungile. Ake ubheke-ke ngokucabanga kwakho lamaqiniso abaluleke kangaka, athi noma singabantu abanamaphutha kodwa usabalela uNkulunkulu kwakhe kithina. Akubhalwe-ke ngamazwi akho, kusho umbhali, kuba ayisho ukuthini-ke le nkulumo. Kimina ayisho lokhu ukuthi nami ngingasindiswa, hayi ngenxa yemisebenzi yami kodwa ngenxa yemisebenzi yomusa kaNkulunkulu. Ngokukholwa uma inkolo yami ithatha iba nezimpande, ngiyoba njengomuntu olungisisiweyo ngenxa yakho ukukholwa. Amaqiniso amakhulu-ke asemqoka amenyezelwe lapha ukuthi kulungiswa ngokukholwa achaza nje isenzo umuntu ukuthi ngenxa yokukholwa bese kuthiwa uyena oselungile, sekuthiwa uselungisiswe ngokukholwa, righteousness by faith. And then-ke inkolo-ke ithatha izimpande-ke bese iba yinkolo eyinqola noma-ke into oyigibelayo uya laphana-ke esipheni sokulunga sikaNkulunkulu esifunyanwa-ke ngomusa wakhe. Ngegama-ke elilodwa, ubuhle, ukufihlakala, ukukhazimula kwakhe uKristu, konke kubonakala ngoba umKristu elandela yena uJesu athole kusemqoka uba lo mqondo esikhuluma ngawo ukulungisiswa ngokukholwa awumukele. Ngokukholwa siyabalelwa njengabalungileyo phambi kaNkulunkulu, kungekho kunye okwethu ukulalela bese siba ngabangcwelisiswayo, abangcwele, isimilo sethu sikuthuthuke, bese kuba nothando okuyilona oluba impande yokumkhonza nokumesaba uNkulunkulu. Mhlawumbe-ke kuthiwa-ke lapha-ke usabela kanjani-ke wena uma uhlala nomuntu ongumKristu ethi ngiyathanda mina ukukholwa kodwa angizizwa ngilungile? Impendulo ithi akudingi ukuthi uzizwe ukuthi sengilungile, kholwa ukuthi usulungisisiwe, ngoba nje uNkulunkulu uma usukholwa vele lo nkonzo eyakhe uyakwazi ukuthi ayenze futhi ayenzisise. Ukuphumula-ke ey'thembisweni noma-ke ukuhlala ey'thembisweni, lapha sithola indoda. Ngijabule kabi ukuthi lo muntu ungale ngasemaromeni, kodwa uma beletha izinto izinto zabantu ongathi ngazo kuthiwa bamnika ukuthula esezofa, uthi susani yonke lento, kwenele kuphephile ukuba ngithembe ukulunga kukaKristu. Lento ayikhulumayo nokufaneleka kwaKristu into esemqoka ngendlela emangalisayo kweze theology yethu njengamaKristu ahlezi eBhayibhelini. Yileyo ndawana-ke nokuthi kasidingi uba kuzobe sesiyafa kuma siqala ukuba serious ngoNkulunkulu. Ukukholwa into yansuku zonke, noma ngabe siyakubona ukufa noma ngabe sikubona ukufa, asingabi ngabantu abathanda ukuqina ngoba sesisaba indaba yokuthi sesizokufa. Inesibhekayo-ke masiqhubekela phambili ukuthi lamavesi esiwafunde ngasenhla bazalwane asinikeza nje into eyodwa yokuthi ukholo lwethu ukuqala liyathuthuka, siligcine ukholo, siliqinise ukholo nesivumelwano esinaso noNkulunkulu. Lento senza kanjani-ke? Ake siboneke okokuqala amavesi abalulekileyo. U34 verse 8 incwadini yamaHubo iyabuza ukuthi sihlola kanjani uNkulunkulu sibone ukuthi ulungile. Kuningi esingakwenza, kodwa mina ngiphawule nje ukuthi ngokuhlala simthatha ezwini lakhe ukuthi akushilo uzokwenza
noma engakusheshisile ukwenza kodwa singalahlekelane nokuthi sibamba kuthembisile. Leyo nto ikuhlola ubone uNkulunkulu ukuthi muhle. Okwesibili, ukungakhohlwa imisebenzi yasendulo noma yasemuva, indlela siphathe ngayo amavini ethu edlule. Le nto ubufakazi bokuthi uNkulunkulu unjani, ulungile. And then uMateyu 11 verse 10, ijoka lakhe lula kanjani na, ngoba silandela yena, sibuke yena abe isibonelo sethu nomzekelo wethu. Singenzi lutho angalwenzanga, singenzi lutho angalifundisanga noma angalishongo. Leyo nto ikuthatha ke elakhe ijoka elula, ngoba imithwalo eminingi esindayo into zabantu abathi yenza ukuthi uzusindiswe, kanti ngokukholwa nje uyosindiswa, kungekho imisebenzi oyenzile. uRoma 5 verse 1, ngabe-ke ukulungisiswa ke kusiza kanjani uma sinokuthula na? Awukwazi ukuba ngumuntu olungisisiweyo abe sokuthula ungabi nakho by virtue yokulungisiswa uNkulunkulu. That guarantees ukuthi uzokwazi ukuthi ube umuntu ozophila impilo yokumesaba uNkulunkulu. Siyathola ke la ukuthi indlela ukuphela kwayo isoni esithola ngayo ukulunga kungokukholwa, and lokhu kukholwa lokhu ke kuletha amalungelo kaNkulunkulu bakaKristu, ukufanele kaKristu, bese isinikeza ukuthula ke thina, noma izobekwa phezu kwethu thina ke sithole ke njengezoni ukubalelwa kuba sesilungile ngolunga kaKristu, lona osamukelayo nobuthakathaka bethu. uNkulunkulu semukela asixolela silungisise thina njengabantu abaguqukayo. Yileyo ndawana-ke ey'hlobo zami ey'thandekayo engithanda siyibuke ke namhlanje. Umphefumulo okholwayo uyaye uphathwe ezulwini noma uNkulunkulu njengolungile, uthandwe njengoba kuthandwa indodana yakaNkulunkulu, nguyena uNkulunkulu. Bese ngokukholwa-ke sibalela ukulunga, and then nokuxolelwa-ke bese kuza nakho-ke ngomusa. Sisiphile-ke manje kusukela emseni siphila kusuka-ke kukhanya okukhulu. Incwadi kamama Ellen G. White, Slated Messages Book 1 page 367. La sithola khona futhi ukuthi ukuguquka kungokukholwa kuJesu Kristu umsindisi wethu oxola izono zethu, bese ngokufaneleka kwakhe asithatha inhlawulo yesono thina eseqe umthetho asihlawulele. And then-ke bese siba phambi kaNkulunkulu, lalela, sesilungisisiwe, sesingabantu abathandekayo ezulwini, sekhona nomoya wobudlelwano obuphakathi kwethu kanye naye uNkulunkulu nendodana. Sesigcina-ke impela amazwi sigcina ngawo athi njena-ke akukho okunye okungenza ukuthi umuntu athole ukulunga ngokwemvelo yakhe, kuphela kulungisiswa okungokukholwa ngeqiniso kaNkulunkulu, kanye futhi nokuthi-ke ngokukholwa sifumana konke ukulunga kwethu sekubalula kuthina kube ngokaNkulunkulu. And then ngomsa kaNkulunkulu singakwazi ukwamukela ukukholwa, isimilo selisiguqulwe-ke ngokuphelele sibe yileyo nto uNkulunkulu afuna sibe yiyona. Sesibheka-ke isamari yethu imugqa nje omncane, ithi isibonelo esidala nesisha, uJesu sevela ukukhokha yonke inhlawulo yokuba seqe umthetho kaNkulunkulu. Ngakho-ke sima-ke manje phambi kaNkulunkulu singabantu abalungisiwe. Amazwi-ke engiwatholayo ebalulekile engifunda kuso isifundo ukuthi kwesidala isivumelwano kwesisha umthetho ukhona. Kwesidala wawulotshwe uNkulunkulu ematsheni amabili, kwesitsha njengoba usawubhalile futhi kodwa ngaphakathi enhliziyweni noma engqondweni. So akukho-ke indaba ukuphela komthetho uma sikhuluma ngesivumelwano noma esisha noma esidala. And usindiso alihlukahlukani ngegaba, kodwa isinye isigaba sokusindiswa ukukholwa nguKristu Jesu. Then sitholeke usindiso ngale kokukholwa, ngeke sikwazi ukumukela insindiso. Inkosi sifundise ukukholwa, samukele ukulunga kwakho kubaluleke kuthina, kuthiwa silungile. Inkosi ibusela amazwi esiwafunde manje ngegama layo elihle. Sibheka-ke isifundo sonke, covenant faith, noma-ke singathi-ke isivumelwano sokholo noma ukholo ngesivumelwano. Inkosi sibuseke sisaqeda ukufunda, uhlale kula mazwi. Incwadi yethu esiqale ngayo Galatiya sahluko 3 verse 11 ithi akekho umuntu phambi kaNkulunkulu ongalungisiswa ngokwakhe noma ngemisebenzi, kodwa ngokukholwa umuntu phambi kaNkulunkulu uyalungisiswa. Asitholeke umkhuleko wokuvala. Mdalo olungileyo, siyabonga banathi basiya phambili sesifunda isifundo sethu.
ake sikhulume kuzwakale, sinqande ububi, sigudluze ukona, sisivuselele umoya nophefumulo, nenhlonipho yakho sigcine njengoba injalo silungisize ngokulunga kwakho, bese nathi phambi kaThixo njengo-Abraham ukuthi wasilungile, hayi ngoba silungile kodwa ngoba sikholwa njengoba no-Abraham akholwa. Xesa inkolo yethu ke Nkosi iyawumelele njalo sonke isikhathi, uzube ngokwesibili singazange sixege sithambe enkolweni. Zikhona ke izimpi ney'ngqinamba, kodwa sicela usimele Baba, usiqobele zona ngegama lakho. Siyabonga umhlatshelo omkhulu Kristu owunikezele thina ngawo lo mhlatshelo Nkosi yami, sinokuphila okuphakathi. Siyakhuleka egameni elingcwele likaJesu iNkosi yethu phakade. Amen.